Ngiyanibingelela ababukeli bethu emakhaya engosini yethu inkolo namasiko on Joshua Channel 3. Igama lami nguSiphesihle Isibongo ngakadlamini. Namhlanje ngihambi ngedwa ngihamba nobaba umkhwanazi. Baba umkhwanazi acela nje ukubingelela emakhaya. Sanibonani emakhaya. Siyathokoza siphinde sihlangane futhi ngalolu suku lwanamhlanje. Kuyinto ukuthi sibe ndawonye sibonisana singase sibonisane khona silulekana singase silulekane futhi nawo umphathi ohlele ngiyakubingelela. Baba umkhwanazi kugezi kuyinjabulo nje uhlezi sinawo noma ke namhlanje isihloko esikhuluma ngaso kuyihloko engisisabayo ngoba phela sikhuluma namhlanje baba umkhwanazi ngokuzala wembethe. Ekuyihloko esithokuba nzima nake ngoba isihloko esithinta wonke umuntu ophilayo la eMzansi Afrika noma nje angese wonke nje umuntu ompishona. Baba umkhwanazi kuyini ukuzala wembethe? Hey, thanda kubalukhonyana ngoba ziningi izinto ekhulunywa ngabantu. Bani? Ukuzalwa wembethe umuntu uthi ma efika emhlabeni efika kukhona into ekhona emzimbeni wakhe noma ambathiswe yona. Ngaba bakubo noma khakonini. Kuhlukahlukene ngoba ukuzalwa kwabantu akufani. Kodwa uma uzalwa wembethe nje sokhona ingubo sokufika nayo emhlabeni embese umzimba wakho ngayo. Hlase baba mothi ingubo mhlawumbe kusuka kuyingubo le egqokwayo mhlawumbe kusuka cha. Akusiyona ingubo egqokwayo. Bani? Kodwa kusuka kuyinto esuka ikhona emzimbeni wakho le nto liyakhishwa noma yembulo. Oh, yes. Okay. Ukuzalwa kwempela. Uma ufika nje emhlabeni kukhona into esemzimbeni kwenze kube sekhanda noma bese noma kube semzimbeni wakho. Kodwa nje kodwa kuhlukahlukene. Yes. Sofika lapho umkhwanazi. Ngaba umkhwanazi ukuzala wembethe kuyinto embi noma kuyinto enhle ukubona kwakho. Akusiyona into embi, into enhle. Ngoba kusuka kukhona into okuphathiswe yona nenhlanhla futhi engaphezulu kweinhlanhla efana zabantu abaningi ngoba uma wonke umuntu mefika emhlabeni ufike efumbethe. Kodwa uma uzelwe wembethe khona enye futhi engaphezulu kwalokho. Oh, akusiyona into embi le. Oh, shithi khona ukuzala wembethe nokuzala ufumbethe. Yes. Wonke umuntu ufike efumbethe ebese uphinda futhi wembathe. Bese kuyenzeka kodwa ufike ufumbethe uphinde futhi wembathe. Ngisathi umbathiswa nje umbathiswa enye inhlanhla engaphezulu kwaleso kuyimphethe ngezandla. Baba. Yes. No, ngabe baba ke umkhwanazi kuhlukene kangaki ukuzala wembethe? Ngibona ngabe ukhona nomehluko kunjani kuhlukene kangaki ukuzala wembethe? Ukuzala wembethe uhlukene impela nje khona ukuthi ufike emhlabeni ungathi mhlawumbe usesigujini nje wonke umzimba wakho umbozekile. Udente iqala isikwe leyo nto leyo. Leyo ngubo leyo. Bani? Ukhishwe phakathi. Ube khona omunye othi mefika emhlabeni uthothi mhlawumbe imrolela ekhanda nje kuphela. Bani? Omunye uthothi mhlawumbe ugaxile. Yabani? Konke kusukuzalwa wembethe konke lokho. Yes. Kuya ngokuthi wena ekuphi ombathiswe khona noma isiphi isipho uphathiswe sona. Ngabe bomkhwanazi ukhona lomehluko phakathi kokuzala wembethe noma nokuzala wembethwe? Khona umehluko phakathi kokuzala wembethe. Yes. Nokuzala wembethwe. Yes. Ukuzala wembethe angithi lento sisho ukuthi uzala wena mhlawumbe ukhona into okuyona ufuna impulwe leyo nto le kuwena emzimbeni. Ba ukumbathwa abantu abakini. Oh, okay. Umbethe abantu bakini. Okay. Hayi umbethe wena. Kanti uma wembethe wena ileyo ngubo leyo ombathiswe yona noma usukuyembethe lapho uzelwe wembetheke lo. Kanti uma wembethwe umbethwa abantu bakini. Baba. Yes. Manje njalo nje sabantu abampisholo lasikholele entweni ezahlukene. Khona uthi baba umunye uzohamba aye kubantini ababonayo. Afika athi umuntu wazala embethwe. Kodwa imvamisa wonke umuntu manje sezala wembethe ngabe le nto le kuyinto eyisima kanjani? Ngabe kuyiqiniso engakanani lokuthi wonke umuntu manje ngoba imvamisa nje abantu abaningi nje uthi kufuna ngiyolungisa ingubo yami ngazalwa ngembethe. Inkinga kakhulu ngoba umuntu mefuna imali efuna ibhizinisi efuna akhankasi. Baba. Khona umuntu uzothi uma ufike kuyena azokutshela into kanti akusile iqiniso. Kodwa ngenxa ukuthi uzowafika kuyena kuze ayithole into ayifunayo
kufuneka kube khona into azoyisho kuwena ngeke nje bese athi hayi akholutha ngibona hamba wena kufuneka kube khona azoyisho kuwena athi uzokwenzela into ethile uzokhokha futhi ngesikhathi sakuxoxela nje uyakhokha ethi uzokulungisela lento futhi uphinde ukhokhe futhi udila nebhizinisi lo muntu so kuyenzeka uthiwa uzale wembethe ungazalwanga wembethe kanti wembethe for business okay lapho ufuneka ube nolwazi ungasondela kumzali wakho umbusise kahle uthi ma ngizwe into ethile ngabe kuyiqiniso yini kuze ube neqiniso eliphelele lemsulo uthi cha mntanami impela wawukhona into ethi uyimbethe kodwa yathathwa noma yalahleka noma yatshontshwa phela uzoba ne-information ephelele-ke lapho bamkhona ngiyayithanda le ndaba oyithentama othi kufuneka usondele kumzali wakho ubuze kuyena njengomuntu wakulethe emhlabeni kodwa bamkhona ngeke ngibuze uma kwenzeka kumzali eba nenhlanhla le ngubo le eyibona ngenkathi yini into ekufuneka ayenze uma eyibona le ngubo le umntana efika naye emhlabeni yini into ekufuneka ayenze ikhona noma ayikho isuke ikhona phela ngoba phela ngikuyibona bamkhona ngekho mkhona cha phela kwenze ukuthi ayibone kodwa idine ngasaphumanga naye ngiyenzeka lokho umkazi ayibone ngigcina ngasaphumanga naye yes ake sithi mhlawumbe udedele esibhedlela baba weyibuha ingane yami nento ethile kodwa ngesikhathi ngoba umuntu umuyizala nje bakhomisinansi ingane yakho bese beyithatha bahambe nayo kodwa ngesikhathi siyibuya ayisekho lento uyibonile angeke ngithi bamkhona ube nenhlanhlako igebengu zangayithatha wayibona yini into ekufuneka ayenze baba ufuna akude naye ekhaya baba ayilahlwa nefika naye ekhaya usizo enganeni letsika ezele lo muntu noma lo muntu wesifazane imbethe kanjani bamkhona usizo kanjani yabona uma uthi noma mhlawumbe iyagula noma mhlawumbe sikhulile izinto zayo ziyafifiyela nje kanje kayiqondi kusetshenziswa le ngubo yayo ngisho noma icelelwe inhlanhla kusetshenziswa le ngubo yayo kanjani bamkhwanazi ngifuna ukwazi kanjani uyabona ke ngesikhathi umuntu efika uyamukelwa emndenini wamukelwa ngani na ngesilwane yes afika biko lapha emsamo ninabo osibanibani nansi ingane yenu enisiphe yona kuphi lokuthiwa impeleko noma lokuthiwa isiphandla cha isiphandla esimbeleko wakuthiwa impeleko cha baba mkhwanazi imbeleko yenye into isiphandla ke yenye into nje ubuyibika nje lapha emsamo usukuyibika nje bese uyifaka isiphandla uyiphandla uyaregister emndenini usukuyiphandla ebese uchaza le ngane le enisiphe yona nilethe emhlabeni nento ethile noma imbethe nansi ingubo yayo niyababikela ke manje ningubo yayo nansi ebese niyayithatha le ngubo noyibeka endlini yangenhla ihlale lapho nilengisa ngepha emsamo yebo iyahlala nje ayilahlwa ayenziwa lutho ayiboni bamkhwanazi cha yogcina yomile nje lapha ehleli nje kanjalo yoma nje impela ihlala noma ngaphethe 20 years 30 years 50 years iloku ihleli alokho siya kancane nje kuyona content ingayo nje izinto ezinhle kodwa angeke uthi mhlambe hayi ngoba nangifuna ukuthakatha ubani xabe nobani nje fanele ngimthethe uzoseka le ngoba cha isebenze kanjalo akesithi uyofuna umsebenzi usikuphisana nje kushisa impepho uthatha lokuphisana ufakwe lapha ya ebese ubukweni nosibani enganeni yofuna umsebenzi nekhanyisela uthola umsebenzi mhlawumbe khona izinto ufuna ukuyilungisa ezinhle kuyaxeshula nje kancane kushisa ucelelwe izinto inhlanhla zakho zonke icelelwa lapho kuleyo ndawo ukhulume nabakini abakwembethe abayibona abakunikeza le ngubo ngixolisa bamkhwanazi ukungena emlomeni ngisibuke wathinta iphuze libaleka kakhulu ngisase ngifuna ukubuza ukuthi abanye kenza bamkhwanazi athola umuntu esekhulile yabo ukuthi hayibo ngesezwa ngabantu ababonayo noma ngabantu abanemoya yokubonela abanye abantu yabo bemtshela cha wena wazana wembethe uthi ngempela lokho kuyiqiniso lokho uthi wazana wembethe ngempela uyayenza njani ke lo muntu lo bekufuna nabo ngabavaleli ngaphandle umuntu onjalo ke uma sewutholile kuyiqiniso phela kufanele ibuyiswe leyo ngubo lewazali wembethe kodwa ungesenayo kubalekile ukuthi uyibuyise ibuyiswa kanjani ke imbuzi lokho bamkhwanazi noma things ukubuza ukuthi ubuyiswa kanjani nalapho ufuna ukuphinde emumva uyekhaya ngoba phela ngithi ithole lapha entabeni le ndaba wayelandelisa kahle ukuthi kuyiqiniso phinde ekhaya uhlala phansi nabazali
ixoxe le ndaba ebese kulanda isilwane imbuzi kungene nayo lapha emsamo ushisa impepho thina bosibanibani nansi ingane yenu enathi imani ilethe emhlabeni yafika yempela kodwa ingubo yayemiwa noma yalahleka ngalesi silwana ke sicela ukubuyisela ingubo yakhe baba ngalesi silwana sesiyayibuyisa ke ingubo yakhe bamkhulazi uba umuntu oshisa impepho lana phela uyisho nje mengekho baba mekuyimina nami ngakwazi ukuyishisela ngikubike lokho akekho yena umunye umuntu angithi kuya nguthi asithi ekhasa kuyimina osemdala baba umkhanazi uma ukhona impela no baba omncane bakhona baba omncane phela asingenelani baba umkhanazi nento ezasemndenini ayibo into ezikanjani yabo manje ekhaya njengomuntu osewuyena semdala vele imini umuntu wanikeza igunya lokushisa impepho kodwa lo msebenzi ubhekene nami uma kunje ufuna ukuyichasa uthi ubani wakwabani ozalwa ubani lezi zinto ibalekile ngaphambi ukuthi ukhulume ngalento le ufuna uqala uchaze wena lapha mina ngosibanibani wakwasibanibani ozalwa usibanibani ngenxa ukuthi ubaba asekho emhlabeni simina ke manje engiguqela phambi kwenu enginibikela lolu daba engize ngalo ngizomela yena njengoba ngilapha nje ngizoyichaza kini awummeli kuphela ngomuntu uthula wena ngiyakwazi ummeli bobuwa ummeli uzozichaza uyayichaza bathi nansi ingane yasibanibani akisilalele into ithini ebese uthi ngesikhathi ngifike emhlabeni khona into eningiphe yona ingubo yaningiphathise yona kodwa ngesho noma ngebhadi lo ngubo yatshotshwa amasela yebo ngenxa ukuthi utshontshiwe ke nansi ke silwana engicela ngibuyisele ngaso lo ngubo yami ebese inqunywa ke lembuzi ihlinzwe khisha umhlehlo wayo ebese umbathiswe wona umbathe njengentombi bese kuyesigcaweni impela nje nomhlambe emuliswa noma uthi uyintombazana umuntu womfana kuyefana uyaqhukiswa lo mhlehlo uhlale naye ubuyiselwa le ngubo ufuna kumbathe phela kumsethi wayimphethe ebese ubuyimbuleke umva kwesikhathi noma ungalala nayo nje uvuke ekseni kuyima ithathwa ke manje iyophanyekwa nayo kuphi emsamo endlini yangenhla kodwa nawe bese ucela ngicela ngibuyise nenhlanhla zami kuthi yonke into engiyidinga ngiphumelele kusena namhlanje ngoba ngiyibuyisile ngubo yami manje sengiyayimbula ke manje nansi la ikhona ebese sisiwe kuphisana ufakwe lapho empopheni futhi nawo ngoba siyasibuyisa ke manje le ngubo yakade ilahlekile uyibuyisa ngalesi silwana manje uyambathiswa manje bisibumbume futhi ngoba nalapho ngesikhathi ufike nje emhlabeni ufuneka ubuyele umphulo ungagcini lokumbethe nje le ngubo uvalelekile kuzovala lenhlanhla uzivuleke inhlanhla zakho bamkhona zazi uthi into eyinkinga mothi le ndaba oyithetha kodwa umbuzo wamkhona ubili uthi ngathi uyembathisa ingubo uyembatha ugqokile impahla noma uyembathisa ubuze phela ngendlela wafika ngayo emhlabeni ungaqoka ngeza kodwa ngenhla nje ufuna ukuqimbe ufuna ukuqimbe ngenhla yes ayibuyiselwa nje njengosunje ngendlela wafika ngayo emhlabeni ongenani mhlawumbe ungafaka noma iverse okay bese umdala kodwa nje musingane nje kufuneka imbathe nje ihlale emzimbeni wakho ngoba le ngubo ayisemzimbeni kufuneka ithintane nomzimba wakho ngeke uthi waqoka nje njengoba ngqukula uzofaka nje ibhantshi bese ubeka phezulu kwayo ayisakuthinti wena kanti lento kufuneka ithintane nomzimba wakho ingene kuwena emzimbeni manje bamkhona sibungakanani ubungozi kumuntu ozowenza lo mcimbi lo noma enze le procedure lena kanti ingubo ayivele engenayo ake sithi mhlambe singakafiki lapho bengenayo akesiqale la kubalekile futhi uyifunisise ngoba lemizi wena uzalwa ngemndeni emibili kungenza ukuthi le ngubo eyakini noma mhlambe unikezwe abasokhapha onyoko komalume bakho ufuna ukuyibhekeke lezi zinto uyibuze ukuthi obani abakunike lento kuthi uma ukhuluma iqondane nabo ngqo ungageje ngoba umuzo uthi nabo kodlameni osibalikhulu kanti akusibo bakunikele ngubo kuzoshayisana ufuna kuyihloleke lapho uyifunisise ngobani abakunikeze lento ucela into endaweni errong ucela into endaweni errong akungebona abakunikezele enhlanhla mase utholile uthi uma wenza izinto uqondane nabo nje ngqo ngoba inhlanhla yakuphuma lapha ya komalume bakho
uma kuyala ekhaya futhi ungakhulumi nabo ucela izinto ngomalume kade inhlanhla yakho yala ekhaya uyothinta lento uyisike nje ufaka la kanti ukhuluma nabantu abarongo usha ikhode rongo ufuna ukuyiqondanise nje nabantu kuyibona abakunikeze lento uma wenza into manje ba umkhwanazi uma ukuthi uyinikeza abakomalume ufuna uyenzela khona komalume ake sithi unikeza abakomalume ba kodwa wena ngithi uyingane uma wakwashada la ekhaya ba ungaya nje lapha komalume uyoyibonga ingubo uphiwe yona ungakayilungisi la cha phela ekhaya ngithi wena ubekiwe la ekhaya nokuthi khona isiphiwe sona kodwa ngenxa yokuthi uyiphiwe lapha sefuneka uyeke lapha komalume uqala khona uyobonga cha phela uqale la ekhaya uqalele ekhaya wayilungisa wayiqeda wayitsinya kwavela ukuthi wena unengubo kanje bungathi uyithathe phi le ngubo wasuyilungisa ke la ekhaya nakho ke manje masuyilungisile ebese ufuna le ngubo ngiyiphiwe phi ngoba phela ngisathi uthola le ndaba le uzama ukuthi yona ake ngizama ukuthi ngenze lento le kanti kwesisikhathi uzogcina ubonga abantu bakini kade indawo erongo ebese ufuna ngiyithole phi le ngubo la ekhaya kumele komalume uma thola komalume uphuma ke uye komalume uyoyibonga bese ngiyayibonga ke le nhlahla ningiphe yona nabo komalume ngicela le ngubo ningiphe yona noma le nhlahla ingisebenze ukuthi manje yonke into enzoba ngiyicela ngiyithola bese bakuphande uma uthi ayikhululeke ke emshana noma msuku goduka ke nenhlanhla zakho ebese ubuyele ekhaya ke ngobese ngubo yakho yakephi yakini bese uphiwe komalume kodwa inhlanhla kodwa bakuphe kuphi kini yebo ya ngenxa yokuthi bakuthandile komalume bakho ngoba ubaba wakho wabakhokhela kamnandi waganwa nje engane yabo ayizalisanga wayilahla base bucha ake siphele umzukulu wabo umzukulu wethu ke inhlanhla ngoba le yandoda kwasibanibani yenza into enhle la ekhaya ba yabo nawe ke usefuna kuyoyibonga ke le nhlanhla oyiphiwe lapha komalume ungagcina uthatha into isiphiwe sakho siphiwe ngale usibongela ekhaya izoshayisa mawe yala ekhaya ibongela ekhaya bese yonke into usike njalo umushisa impepho yonke into icelayo noma ukhonto yenzayo nje usike nje la ekhaya awusayenze awuna stress nje ukwenza la ekhaya kodwa uma uthothi yakomalume iya lapha komalume bakho uyoyibonga le nhlahla sibuyele back kulobuza ngibuze wona abamkhwanazi nokuthi makwenza abamkhwanazi ke uyenzile kanti abamkhwanazi ulandele abazali abanayo isiqiniseko esigcwele ngalodle ngoba phela umuntu mesele ngesimo lesakenze omunyana kenze omunyangana bese bagcina kuvume usicha ngenza kona bahlawumbele isicha kona ngenze kube ukhona okukhona kanti wakuvele kungekho ubukhona nomngozi phela into mayingekho bese noma ungenza noma universe ayikho angitayikho bamkhwanazi abukule imbuzi ezibe u100 bese bungamphethe akho inhlanhla lapha ekhona ezoqhamuka lapho ngoba phela bese wena wenza into engekho vele ungayihlaba uthola umuntu ukuthi ukwenza uphinde uthola umuntu haya kwenza kahle abantu basebenza ngingayisho into oqaleni kuvune business ibhizinisi lakhe kufanele lihambe ngoba mangasayi wena kuyena shithi ibhizinisi limila lisayinda mase ufikile kufanele kube khona into ezokutshela yona baba uma sekutshela kufuneka kwenzele futhi leyo nto leyo uyadla yena ukudla kwakho ugainani lapho ngoba ukhuluma ngento engekho wena uyaluza phela wena phela kanjani ngoba impela abaningi abantu la ngaphandle bamkhwanazi abanenkinga yalonto le umunye abanye abaningi bazothi simele ngasa la bayifuna ngilungise ingubo yami ngoba umkazi kubale ngane ukuthi ingubo uyilungise uma ukuthi ngempela waza lo umuntu owembethe ngeke ngakusho uma uthiwa into ekhona kubalekile ukuthi uyilungise ukuze inhlanhla zakho ivuleke ngoba lapho umuntu usuke nenhlanhla ephindaphindile muyilungisile nje impela hawu futhi nelotho ungayibamba nelotho hawu manje ungawini ilotho uhamba ngemoto enomhlebelethi isondo emhlala yabo ngoba vese nenhla into zakho nje umuntu uyayithinta nje basethi awusibani uyathakatha noma uthwele ngiyothwele ile nhlanhla oyiphiwe engafani nezabanye ngeke ngakusho uqala wonke umuntu mefika emhlabeni ufike efumbethe baba ebese ubuke xabezwa ngenye inhlanhla ngaphezulu phezulu walezi zinto sokuyifumbethe bese ukixabezwa ngenye inhlanhla awubaleke lezi zinto zakho sokuyiphethe nale inhlanhla yakho uzofana nomuntu ongaphethe lutho ongenalutho ngeke uzefana ngiyakuzwa abamkhwanazi indlela ochaze ngayo uchaze ukuthi abamkhwanazi into mayingekho ayikho laba baye abamkhwanazi baye kanjani nje basebenze ngoba phela isube ngesiyone yabo isuke ivele ingekho uyabona angithi uyebili baba
wena ke wangakwazi ukuyisebenzisa ba ngoba ngawunayo ba lo yebile na uthethi izomsebenzela kodwa akekho umuntu onolwazi kuphelele liyamsebenzela yini ngoba kusiyone yakhe bamkwazi mayemsebenzela nawe futhi ngala ubani umuntu ufakazi waloko ukuthi yamsebenzela cha bamkwazi phela ngeba ubamkwazi ngeba bonke bayebe uma ukuthi bamkhona azayisebenza bayeba nje ngoba iyasebenza khona into enkolelo hose yabo manje uthi tshela mina yabo uma kwangena lapha kulesa siziba baba uzophuma lapha sonenhlanhla noma kanjani uzofuna ukuya kuwo kanti ngenhlanhla bube sonenhlanhla wena ungene uphume nanga ungene hayi uphume naye ungena lapha vese unenhlanhla uzophumile nje uthi awuthi ngidlalile kanti bube sezoyiwena bese uyawuthi hawu nangaphela ngangena kulesa siziba ngaphuma nenhlanhla wonke umuntu ngejubayo usokulandela ke kanti akho nhlanhla lapha kulesa siziba unenhlanhla yakho nje ozalwe nayo nje hayi ubukhanazi yabo ebese ngenxa ukuthi umuntu umkhokhisile ebese ngagejema ukukhokhisa abanye nabanye ukukhokhisa igcina lento inenkolelo kwenzeka kanjani ukuthi into yakho ake ngenze umzekelo ayithi mhlawumbe una100 million namhlanje kwiloto imali engankulunkulu wami ebese mina ngithi hey yazi lo muntu ayimfanele le mali ngcono ngimbulala uma ngibulele leyo mali izoza kimi phela abangenzeka ukuthi ngikubulala vele imali ikhona yini kwena ngayibulala ake ngithi ikhona imali ngisathi ngibulela izoza yini kuwe phela mkwazi ngifike ngiyithathe baba mkhwanazi phela ngoba imali yami isebhenki ngeke ngihlale no100 million ngisho u1 million ngeke ngihlale nawe endlini wena uzithi umkhwanazi wini imali engaka ngeke acebeke ngcono ngumbulala umona mhlawumbe nginamatekisi awu20 ngifuna amatekisi angaka ngcono ngumbulala uyawathatha amatekisi ami ngeke uzowathatha phela njalo baba injalo lento nalento le ngesikhathi uyitshontsha mhlawumbe makhona imithi ke ngeke ngazi ozoyisebenzisa khona makune inkololozo kanjani angikwazi indaba yemithi mhlawumbe kodwa into engiyazi inhlanhla yakho ngeke izithathe omunye umuntu ngoba wena ngesikhathi uhamba angithi wena ukusebenze ngoba naku utshontshiwe lento yakho kodwa ngesikhathi soyimbula manje soyilungisa angithi kuyabheke kuwena usala nani lo muntu philisana nengcosana enhlate bamkhwanazi ayi kwingcosana ezala athi sasena nje bamkhwanazi ingubo unayo kodwa emsebenzini ngoba kusiyone yakhe into yakho ngeyakho lo umnikazi wayiye ngamsebenzini ngoba akazange abe nalo ulwazi kunento ethile kade iphiwe ofuneka ayilungise baba ngesikhathi sekuvelile ilungisa automatically into zazo ziyalunga okay shuthi ngala sekuyaphela ngalana bese kumnyama ebuseni benkawu kodwa ngenxa yenkololozo ukuthi abantu hayi ufuna ukuyitshontsha izokusebenzela ukusebenzela kanjani into engisiyone yakho bamkhwanazi uthi into iphuzeli baleka kakhulu uma uthi bamkhwanazi lo masiseyilungisile inhla zakhe ziyabuya back bese bamkhwanazi uzokubuza uma bamkhwanazi usuyilungisile ke le ngubo lena ibona ngani ukuthi into zakho umsebenzi okuhambe kahle engani phela ilula ke lento angithi ngiyasho ukuthi ziyabuya yabo uma ulungisiwe wayilungisa kahle baba zonke into zakho oyifunayo angithi uthi uma uthi hayibo unabakithi ngicela into ethile ube ushise le ngubo yakho awu umva kwenziwana nje noma kwenziwana amasonto ambalwa noma inyanga ubone ekhanye lento iyalunga yabuthi uthinte endaweni efanele impela ake sithi sihamba manje siyo apply imisebenzi noma siyafesa sifaka ama CV wena bese ushisa lento yakho nje ucele so sithi siyezwe nje siyafonelwa njalo wena uyilungisile mhlambe simsebenzini siyasebenza sifuna isikhundla ebese ubuye lapha futhi nelosibanibane naku lapha umsebenzini kuvela ipost kanje khona isikhundla esikhona ngicela ukuthi umuntu bebheka nje vele mina phambili uyothi siyezwe nje awusibanibane nje uyapromote nje ufuneka yobe into ethile emsebenzini ngani ngoba uthinte endaweni efanele uyithinte awufani umuntu ophumputhe eminyameni thina bamkhwanazi esazala singembethe senza njani ke thina kushiyana lephizwi cha angeke into nawe njengoba ungambethe ayikho into eyoluza ngithembi nokuqaleni wonke umuntu umefika emhlabeni ufike njani ufike efumbethe thina njengoba ufumbethe nje khona into oyiphethe nawe ezandleni zakho ufuna ukuvula izandla zakho ubheke ukuthi unani bamkhwanazi akukho lutho nje wadlala phela uma uzovula nje ubuka kanje ngeke ubone lutho kodwa nje masuqale nje impela nje ubhekisisa izandla zakho bengeke ufumbathe kanti akhona ukuthi izandleni nangampesha ingane noma yipi ayikho ingane ezale izandla ezivulile ithi ifike emhlabeni nje ifuka uphumbethe baba uthi wena yini uNkulunkulu akuphe yona safuna ukuhlala phansi ujule ucabange
ufune into engidalelwe yona mina emhlabeni ebese uzama ukuyilandela ke into yakho yabona ukuthi uma uhlehlwe emuva uma useyingane uyibuze ngisathi ngiseyingane anti ngifuna ukuba yini ngifuna ukuba iphoyisa babumkhanazi ngifuna ukuba udokotela yabona ushiya izinto ezimbili ubuzokwenza kokubili ngifuna ukuba udokotela babumkhanazi ebese ngenxa yesimo mhlawumbe useyimali angikwazanga ukuba udokotela cha ngasha wayefuna kanqela ukufunda babumkhanazi esikoleni ngase sengikhetha ngane inkinga yakho ke leyo ngakhona inkinga yakho unqina kwakho ukufunda ngoba uma wafunda ubudokotela usamcoshe emgwaqeni ufuna umuntu ozotsala edeskini adlule lapha e-university ayofunda eminyaka uzobe lento uyifunayo uyabona ake ngenze ngami mina ukhona umfana sathi sifunde nje sasixoxa naye zonke isikhathi sifuna ukuba umechanic sithi sifuna ukushayela imoto ezomongameli phela imoto kamongameli uhamba nayo ifuna ukuhlolwa yenziwe iservice yini ngeke ukuthi uma uyihlolile nje ungayithi drive asithi solethe uzoke nginyathele nje ngihambe nayo kodwa kwahamba noma ngabanga umechanic kodwa ngagcina ngawenza umsebenzi ohlangene nezimoto ngagcina sengenze penal beating yabo okay esikhungeni kube kodwa ukhambisana nani nezimoto ngiyishayela bese imoto ziningi izimoto engishayelile nje umagayeva babumkhanazi yabo imoto ngwazi ususa phansi ngizofika ngestripa yonke imoto ngiyihlakaze ngiyibuyisele ngiyishisele ngiyipende ngiyiphorishe umsebenzi wami lo kodwa manje ngisafike kuphi kuphela kumechanic kodwa ngene ngenzeni umsebenzi wezimoto into owuyiphiwe le nto into usukela emncaneni bakulandela shothi into bese ngifike nayo ngathi ngifuna ukudrive imoto ziningi imoto sengiyidrive noma ngabanga ngisakwazi ukufinyelela emotweni kade ngiyifuna umongameli ngoba ekude nami ngalesikhathi futhi usaphethe umuntu wamabhuku kodwa sinenkolo lethi sokwesiyithide leyo moto yabo shothi into esithi masifika wathola umuntu uzakwazi ukudrive imoto ufuna ukusebenza umsebenzi uthintene nemoto uzokwazi ukudrive inhlobo eziningi zeimoto yazi babumkhanazi toyithita uthithe eyinkinga angeke kubuze nokubuza babumkhanazi ngahlambe ubuze engiphetha ngawo lo babumkhanazi babumkhanazi ukhona umehlo phasi kwetalent nesiphiwo yabona italent baba nesiphiwo baba izinto ezimbili ezahlukene impela kubuza kanjalo baba italent yabonakala umuntu semncane lo mfana une talent elithile noma elokucula noma elokwakha noma lo nto nje isakhule nje uma unabazali abahlaniphile bese bekulandela bakuqhuzela kunamathele kulonto italent lakho lelo ubonakala nje semncane mhlawumbe umakhe lokho ejele kancane hey awuthi izindlu thini sakhe izindlu une-talent lokwakha baba impela yes noma kushe kufane nesiphiwo kodwa kufane ngamashi ngoba isiphiwo into oyiphiwe bese leyo abakini isiphiwo sakho leso ngeke usiphucwe yimini singeke usiphucwe wena ngeke usiphucwe ngoba isiphiwo esakho yabo into oyiphiwe nje akekho umuntu angakwazi ukuphuca noma ungasibekela sokulandela isiphiwo ngoba into noma ungayapi fana labantu kuthiwa bayizangoma isiphiwo sakhe lo muntu noma yinyanga isiphiwo sakhe lo muntu ukulapha okwelapha ngeke ukwazi ukumphuca kanti italente uzenzela wena italente lakho kwelakho wedwa elakho lelo talent uyakwena uthi uyalandela noma ulandela omunye umuntu ene talent nje agcina uba iphara shi talent lakhe ancamela kuba iphara kanti into enhle ukuthi uyilandele into yakho kusukela emncaneni bakho ukhule nayo uyenzisise into yakho ubone ukuthi kubekaphi ungazofika phezulu impela mhlawumbe ube usomabhizinisi mhlawumbe ube accountant nje udile nezimali nje isipho sakho ubonakala lapho kukuncane kujela ukudayisa lokho ukuthi ke uzoba usomabhizinisi uma kuye esikoleni nje kuphatha oswiti kodwa ayisele ezinye izingane uma kubuya kufika kuyibala imali ngithenga malini mina iphakathi leyo oswiti ngithenga imali engaka okay nansi imali ngithenga ingaka ngithola malini profit ngithola 2 rand uthatha 2 rand kuyawushiya kuyawufihla uthatha le mali uyothenga elinye iphakathi yabona uzoba usomabhizinisi kunengqondo yes baba cha bamkhona sibonga kakhulu ngesikhathi sakho sibonga kakhulu ubuhle ubandakanye nasohleleni lwethu sacela nje ubeka amazi okugcina nje okuphetha bese siyavala ubaba uhle cha ake ngibonge umphathi ohlelo nibona kubabukeli baba into ebalekile kakhulu engase ngisho
ake siyifunde singobani sivelaphi siyaphi yinto esiphiwe imapha amathalente futhi esinawo manje sathola lapho nje kuba mnandi kakhulu sengiphetha ngibonge nakubabukeli emakhaya nakumphathi ohlelo siphinde sibona nangokuzayo angibonge Siyabonga kakhulu ba umkhwanazo ohlanganyelela nathi ohlelweni lwethu lomnangakhothi inkolo namasiko on 2003 igama lami nguSipesihle sibonga kakhulu khumbula ukuthi ungaba ingxenye yalolu hlelo lolu ngokuthi usubscribe uphinde futhi ucomment kuma comment section ethu ala ngaphansi khumbula i-Joshua Channel 3 iyakwazi ukuthi iqasheke bakwethu emcimbini nje uma unomcimbi unemshado na wonke nje okwenzayo ungakwazi ukuthi usiqashe enambeni yethu etholakala kanjena ethi 071 436 5010 you can WhatsApp us on 071 436 5010 siyabonga kakhulu inkosi thela umusa